Ngiphinde ngiyabingelela futhi bazalwane egameni elihle Nkosi yethu Jesu. Ngiyabingelela inceke zonke. Siyaqhubeka nalolu chungechunge lama series ngaphansi kwesihloko ukubaluleka kokwazi identity yakho. Siyaveza la inkosi umphostoli Paul eyiveza identity yakhe. Kancane siyaveza nenhloso. Ngeke sikuveze konke labazalwane ngoba phela siyaqopha. Kodwa nje ngicreate awareness lana ukuthi sazi ukuthi izinto enjena yikhona. Sibaningi sine concern indlela insindiso ivangeli lokusindiswa eliyona njengamanje. Siningi izinto ezingenile. Lapha enhlokweni phezulu kulabantu okuthiwa abaholi kuningi okonakele ngendlela emangalisayo. Then kubazalwane there is a lot of confusion. So ke kulabo ngempela uma ufunda uEzekiel chapter 9 abakhathazekile emoyeni wabo ngobubi ngobuhlungu ngamanyala nencithakalo angene ebandleni likaNkuluNkulu okuthiwa ibandla likaKristu umzimba kaKristu abasindisiwe egameni likaJesu. Ngiyakholwa ukuthi bona bazongizwa kangcono. Ngiyakholwa ukuthi bona bazongizwa kangcono. Abantu abanobuhlungu enhlizweni yabo ukuthi konakele man konakele kufanele kulungiswe. So this is what I'm trying to do. Ukuthi silande eqaleni. Silande kwi-identity. Singobani? Singobani thina? Sivelaphi? Yini okulindeleke ukuba ngabe siyayenza manje? Ezodetermine ukuthi isiphetho sethu siyoba yini. Abaningi bayasho nje manje ukuthi uJesu kufanele abuselilandele ibandla likho ready. That is true. So uma sikhuluma kanjalo sigcine lapho. So ukubaleka kwe-identity bazalwane khona abantu abayebekhotha amavesi sakuhlekisa kodwa ngi-understand umuzwa wabo mabe wakhotha ukuthi bawakhothiswa izwi elakhulunywa inkosi uJesu elizwakala lihash. But uma singabheka ukuthi ukukhuluma kwakhe lawo mazwi uJesu wayewakhulunyiswa yini, uJesu wayezama ukuveza lento ye-identity. Ake sifunde uMatthew chapter 7. Right, sifunde uverse 6. Sizoqala lapho kuqala. Ngivezana lana ukubaleka kokuyazi identity nokuyiqonda i-identity yakho ukuthi i-identity yakho into esho ukuthi wena ubani. So ke uzazi ukuthi ubani ukuyiqonda ukuthi ubani khona izinto ongokuyikhulume, khona izinto ongokuyithande, khona izinto ongokuyijabulele, khona izinto ongokuyigubhe, khona izinto ongokuyilandele, khona izinto ongokuyifunde, khona izinto ongokuyisebenze, khona izinto ongokuyihalele. Yabona, khona izinto ongeke uzigqaje ngazo, khona izinto ongeke uzufuna ukubizwa nangazo because uyazazi ukuthi unjubani. But uma uzodadisha ukuthi ibandla lingubani kuNkulunkulu, ibandla likaKristu lisukaphi libhekephi, zithini zethembiso yithini iprofeto ngalo, then bese ubuka indlela esiyiphethe ngayo silibandla manje, ubuka ilanguage esikhulumayo, ubuka impilo esiphilayo, ubuka imigubho esigubhayo ama celebrations, ubuka ama choices eswenzayo empilweni in life, ubuka ama interests esinawo, ubuka ama careers esiwachuzayo, ubuka imisebenzi esisebenzayo, ubuka inhlobo zamabhizinisi esiwasebenzayo, then uzobona ukuthi nje manje there is a very big problem kithina. Then uma usuyibuza ukuthi idalwa yini le problem lena, what is the cause of that, then ukulahlekelwa ukuzazi, ulahlekelwa uzazi. Yabona, ulahlekelwa uzazi. Yabona umuntu mayezazi ukuthi usindisiwe umntwana kaNkuluNkulu, I'm just making an example. Umuntu mayezazi usindisiwe umntwana kaNkuluNkulu etholakala esephakamisa ibhodlela likaBhiya ephuza utshwala. Uyazazi lo muntu? Uyazi ukuthi umuntu osindisiwe ufanele aphuza dakwe. Then umuntu osindisiwe omntwana kaNkuluNkulu esindisiwe egameni likaJesu eselo kabusha, uma ezazi ukuthi ubani njengoba esindisiwe nje, atholakale eyongena endumbeni eyobhula, abuye lapha athenga imbuzi enza umsebenzi afaka isiphandla. Then umntwana kaNkuluNkulu osindisiwe ezazi ukuthi ubani usindisiwe, kusho ukuthi into usindisiwe, abonakale ehlangana nentombazane emgaqweni ayishele, emva lokho amuve inayo ayokipita benza ucansi bengashadile. Then can you explain that ukuthi lo muntu uyazazi identity yakhe? Right.
Uma umuntu ezazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe besenza isivumelwano nabantu abangakholwa, asayina isivumelwano esizombophezela, and lezo vumelana ayisayinayo nabantu abangakholwa, labo bantu abangakholwa banama covenant noSathane, banama altars noSathane, egameni lokuthi bangama business partners. Njengoba bengama business partners, uhlanganyela nabantu abanamanye ama altari kule business yakhe, then uyazazi lo muntu uma kuthiwa umntwana kaNkulunkulu ubani, uyazazi. So that's why bazalwane kufanele sikhulume ngendaba ye-identity, izinceko zenkosi. It is very important. Kuzosiza thina njengabaholi bese kusiza nabazalwane esibaholayo, kusiza umzimba kaKristu Jesu wonke. Okay, right. Sizobuka labazalwane, uJesu uyayiveza lento yokuzazi kwi-identity yakhe lapha njengoba sofunda uMatthew chapter 7 verse 6. Ninganiki izinja okungcwele, ningaphonsi amapharele enu phambi kwezingulube, funa ziwanyathele ngezinyawo zazo, ziphenduke zineklebhule. Right, uMatthew 7 verse 6 lowo. Right, uMatthew 15 uverse 26. Matthew 15 verse 26 enye inkulumo efana nale ngisanda kuyifunda. Ithini lapha inkosi uJesu ithi, waphendula wathi, akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Le language bazalwane izwakala strong. uJesu kunohlobo labantu akabebiza ngengulube, kunohlobo labantu ababiza ngezinja. So abanye mabekhotha leli verse uyayibeza ukuthi balikhotha ngenhliziyo ebhlungu, ukuthi why uJesu asebenzisa ilanguage ehashi kangaka. Awukuyeke eceleni lokho. uJesu lana wayezama ukuspecify nokucacisa ukuthi uyazazi ukuthi ungumJuda yena. Kunezinto ezibalekile zamaJuda ongafanele zinikezwe abantu bezizwe. Ngaleso sikhathi ilanguage yayisetshenziswa kwaJuda. Uma ungesiyena umJuda, ungesiyena umIsrayeli, kakhulukazi umJuda, ngoba ama-Israyeli ayisexovekile. Ama-Israyeli asuka thandana abantu uNkulunkulu okakhuza laphana encwadini lapha kuDeuteronomy no-Exodus ukuthi ningahlangani nabezizwe, ningahlanganyeli, ningaganiselani nabo. So abantu bama-Israyeli bayakwenza lokho, baganiselana nabezizwe. Ingane ephuma lapho umphumela kwaba ama-Samaritans. Ama-Samaritans makuthiwa umJuda nomSamaria kudlelane, ingoba ama-Samaritans uIsrayeli onezizukulwane, onezingane ezizalwe phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli kanye nabantu bezizwe abangesenu Israyeli. Kwase kuphuma ama-Samaritans ukuze kungonakali ubungcwele bukaNkulunkulu la kuzozalwa khona uJesu. Kwabizwa ukuthi amaJuda azonde ukuhlangana nama-Samaritans, ngoba ama-Samaritans aseyingxubevange, so asexubile, abusekho ubungcwele bukaNkulunkulu obufunwa uNkulunkulu. AmaJuda wona ayikade sayigcinile, eseyisizwe singcwele ongalandeli ukhondolo kuso losesizwe la kuvela khona kusuka khona uAbrahama. Njengoba ngifundile uMateyu chapter 1 kwenye audio, uMateyu chapter 1 from verse 1, ukuthi why kube ne-lineage ne-genealogy kaJesu lapho. Uzama ukucacisa ukuthi uJesu uzalwe kuluphi uhla, uzalwe kubapha abantu. So abantu ababeyigcinile laba ukuze uJesu azalwe kubantu abangaxubile, abangewona amakhaladi, because ama-Samaritans amakhaladi bahlanganisa uIsrael nani nabezizwe. So uJesu mayikhuluma lana ukhuluma as a Jew, a Jew, umuntu ongumJuda, ukuthi maJuda ningathathi isinkwa, nithatha amapharele niwaphonse engulubaneni nizowanyathela. Nithatha izinto ezinhle zikaNkulunkulu ayinikeni zenina ngamaJuda, ninikeze abantu abangaphendukile, ngoba into abazoyenza lapho bazoyithatha lento emva lokho bayinyathele, ngoba abayazi ukubaleka kwalento. Bazoyinyathela ngenyawo bese bebuya bayanibhozomela. Lento uJesu ayikhuza labazalwane is exactly the thing eyenzekalayo ngebandla manje, and abazalwane abaningi abayiqondanga lento. Iyenzeka manje lento ngebandla. Sihambile bazalwane, angisho ukuthi ku wrong uma ngabe benimema emhlanganweni yabo
betha uzani nizovula ngomkhuleko benimema emcimbini yabo uthi ozoveza uJesu uvula ngomkhuleko. So laba abantu mabekumema abafune Jesu, abafune insindiso, abafune ukusizakala, abafune ukuphenduka. Bafuna nje igama lokuthi hayi sivulelwe umzalwane ubani osindisiwe, umfundisi ubani osindisiwe emcimbini wethu singabezizwe. Then laba bantu uthi masubeza sebekhuluma bodwa futhi bahlekisa ngazi intshumayelo lezi. Ngazi intshumayelo ezade eshunyana lapha ngalizwe othi likhulunywa bahlekisa ngalo. Then umzalwane agcina seyihlanya ngoba mase bekumemile emva lokho bakunikeza imali. Mase bekunikeza imali imkhuba abayenza ukufuna ukubakhuze kuye njengenceka kaNkulunkulu. Kunzima ukuthi ubakhuze ngoba usuthole ini imali. Awusakwazi ukubakhuza. Then usuzocompromise manje. Ukhalela usuthi nethemba lokuthi ngelinye ilanga bazophinde bakumeme futhi. Uxhawule umuntu ongakholwa ongamfuni uJesu efaka isiphandla sakhe then ongafuni ukusindiswa ongafuni ukuphenduka. Athi hayi sibongile ushumayele kahle kusho umuntu ongasindisiwe and emva kwentshumayelo futhi akaphenduki kule ntshumayelo. Akunikeze imali. So ke yilento uJesu ayisho ukuthi ke uma niphosa iphare lengulubaneni bazolinyathela. Not necessary ukuthi babe izingulube literally. And ngalesi sikhathi ke amaJuda ukuze abakwa Israel abasebehlangana bezizwe bangalinge basondele kumaJuda njengoba kwakuzozala uJesu nje kumaJuda kwakubiza ukuthi kusetshenziswa igama elihash ukuthi ongeseni umJuda nje is a dog uyinja. So inja yini umsebenzi wayo iyaphinga. Then uIsrael uphingile washiya uNkulunkulu ophilayo wayohlangana nabantu bezizwe baze baganiselana. ONkulunkulu babezizwe kwaba uNkulunkulu babantu bakwaIsrael. So ukuphinga ukhonza amakhosi amabili ngapho ukhonza uNkulunkulu ophilayo ngapho ukhonza izithixo. So ke manje babizwa ngezinja ngoba inje yaphinga. So ke manje uJesu mayithi ke lana ke sifundeke khona nje manje uchapter 15 verse 26 waphendula wathi akukuhle ukuthatha isinko sabantwana bakwaJuda usponse ezinjaneni, usponse kubantu abaphingayo, usponse kubantu abakhonza izithixo, abantu abangenawo umthetho kaNkulunkulu, abantu abangamesaba uNkulunkulu. Verse 27 yena wathi yebo Nkosi, kepha nezinja zidla imvuthuluka ewa etafulenini labaninizo. Khona uJesu verse 28 khona uJesu waphendula wathi kuye, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho, makube kuwe njengokuthanda kwakho." Indodakazi yakhe yasinda kusukela kuleso sikhathi. Lo wesifazane wayefikelana wayengesena umJuda. So uthi uJesu ke angikwazi ukuthatha into yokuphilisa ngiyinikeza abantu abayizinja abangakholwa uNkulunkulu abangamfuna uNkulunkulu. Ngoba ngizomthandazela lo muntu aphile emva kolokho ahamba yobonga uNkulunkuluwana, ahamba yobonga izithixo. Ukuze ukuthi kuningi ukuthandaza abazingela abasindisiwe bethandazela umuntu ongakholwa. Then umuntu ongakholwa ayithola impendulo. Emva kalokho umuntu ahambe uyoshisa impepho, abonga abaphansi, athi idlozi lami lingisizile. Kodwa kube kuthandaza umuntu osindisiwe. Then uyathandaza kwenziwe imicimbi. Kuthi kuthandazela abaholi, abangamkholwa uJesu, abangamfuni uJesu, abamhlambalaza uJesu. Bathandazelwe, bengathandazeli ukuthi baphenduke basindiswe, basaba uNkulunkulu ophilayo. Kodwa bathandazela ukuthi emsebenzini yabo yokhola isizwe noma umphakathi baphumelele. Baphumelele ngempela. Basuke lapho bahambe baye kuma-althari abo, bayokwenza imhlatshelo engamthokozisa uNkulunkulu. Lokho kuyini na? Uma uthandazela umuntu onjalo, ukuthatha isinko sabantwana, lo mthandazo ufuna uyisa kubantwana bakaNkulunkulu. Wena uthatha unikeza abantu abangabahedeni, abahlambalaza uNkulunkulu, then abazohlekisa ngomthandazo wakho ba kuuhlekisa ngomthandazo ukuthi umthandazele wena egameni kaJesu. Yes ngempela kwabonala impendulo ipositive esizakala lo muntu. Kodwa mayivuka lapho noma tegula avuke lapha athi ayidlozi lami lingisizile. Avuke lapho umuntu ahamba oyejolela, avuke lapho umuntu ahamba oyezenzela yonke imikhuba le engamthokozisa uNkulunkulu. So ke into uJesu ayimisile when it comes to ukusiza abantu abangakholwa. First umuntu mengakholwa kukuba akholwe inkosi uJesu. John chapter 16 verse 8 umoya ongcwele uzela ukuthi ahlulele izwe ngesono. Abonisa abantu abangakholwa ukuthi badukile, baphambukile, abakubonisa izono zabo. Umoya ongcwele umsebenzi wakhe lokho ukuthi abantu baphenduke, babone amahlazo abo, babone impilo yabembi,
baphenduke bashiya ububi bamukela uJesu bahlanzwe ngegazi kaJesu bese bethola ukuphila okuphakade ngoKristu Jesu. Iqala lapha indaba. But iphuthe lenzakalayo esilenzayo thina sizinceku ngoba sithanda ukuthandwa abantu bezwe. Yabona? Then basibiza osopolitiki ezintweni zabo zepolitiki, a dirty game. Sizobakhulekela sivulizwe. Emva lokho bahlekise ngalo. Bazalwane, ngike ngezwa ababusi impela balelizwe osopolitiki bekhotha amavesi athile behlekisa ngawo kuma meetings abo. Angikhulumi ukuthi ngezwe ngobani, ngizwela mina bekhuluma. Abanye abango president bakhotha ivesi bahlekise ngalo. Yithi senze lokho ngoba sithatha isinkosi abantwana sasiphose njanini. Then le language kaJesu izokala ihashi. Yini enza lokho bazalwane? Ukungazazi identity yethu. Ukuthi thina masikhuluma ngesizwe then siqhakambisa kakhulu ukuthi njoba ngazalwa eSouth Africa nje ukuthi izwe kufanele sithandazele izwe lethu nababusi bethu nabaholi bethu eSouth Africa ngoba iSouth Africa izwe lethu. No. Wena masusindisiwe wena awuseyena waseSouth Africa. Uhleli khona eSouth Africa. Njoba uhleli eSouth Africa nje uhleli khona as an ambassador. Izwe lakho akusilona eSouth Africa. Izwe lakho lisezulwini. That is identity. Ngikhuluma izwi likaNkulunkulu. Wena useyena wala emhlabeni. Ikhaya lakho lisezulwini. So uma sithi asithandazela abantu abasha bethu ukuthi baphumelele, baphume ema drugs, baphume kuyonke lento, abantu bethu abasha bayabhubha manje la eSouth Africa. You are wrong umusho leyo language uyinceka kaNkulunkulu umzalwane msindisiwe. Because abantu bethu abasha, abantu abasembusweni kaNkulunkulu abasindisiwe ezweni lethu. Izwe lethu, we are a holy nation. That is our identity. So this why ngikhuluma ngokubaleka kokuyazi identity. Ngoba ukwazi identity yakho kuzoqondisa ulimi lwakho ukuthi ukhuluma kanjani. Kuzokwenza ukuthi understand ama surroundings akho. Izinto abantu abakusurroundile. Ukwenza kwabo ukuphila kwabo. Ukwazi ukuhlukanisa nokwakho ukuphila. Ngoba wena useyona ingxenye yabo. So kuningi bazalwane singakhuluma kulo ngxenye. So uJesu ke la uzwakala ekhuluma ilanguage harsh. Ebiza abantu ngezinja, ebiza abantu ngengulube. No, wayengabathuki, kongesiyona inhlamba. Kodwa uJesu wayiqondisa lana ukuthi qaphelani. Khona abantu impilo yabo efana nezinja bayaphinga. Lo sifazane mayefika ethi ugulelwa ingane isigula iminyaka usehlulekile, uzwile ngoJesu osindisayo. uJesu iconcern yakhe ukuthi lo muntu athola ukuphila okuphakade, hayi ukuthatha ukuphila kwasenyameni emzimbeni. Yes, uJesu angathandaza iphila ingane yakhe. Inkinga kodwa ama engaqali recognize ubukhosi basezulwini obuku Jesu Kristu. Uzolahlekelwa ukuphila okuphakade lo mama, nengane yakhe izolahlekelwa ukuphila okuphakade. Usethini lo mama mayephendula uverse 20 verse 27 mangaphosisi. Uthini uverse 27? Owesifazane wathi, "Yebo Nkosi, kepha nezinja zidla imvuthuluka eza etafuleni labaninizo." Verse 28. Uyayizwa ke response kaJesu manje. Owesifazane la ukhombisa ifaith. Uthi noma mina ngowezizwe Nkosi, but ngiya-acknowledge ubukhosi bakho Nkosi uJesu. Ukuthi noma ngowezizwe ngingelutho, ngingamazi uNkulunkulu, ngingenayo imithetho kaNkulunkulu, ngingenayo imbewu yokukholwa uNkulunkulu ophilayo, ngingekho kwilineage kaAbrahama ngokolibo lokuzalana. Kodwa ke ngiya-understand Nkosi uJesu ukuthi ukuphila uNkulunkulu kubeke kuwe. So uma ngathola noma imvuthuluka ewetafuleni into encane, amazwi nje amancane Nkosi uJesu angaphuma emloyini wakho ezekimi, ngiyakholwa ukuthi angangiphilisa. So uthi uJesu ke mayese responda lana. Uthi uJesu uverse 28. Khona uJesu waphendula wathi kuye, "Oh mame, kukhulu ukukholwa kwakho. Makube kuwe." Yabona uJesu into ade ilungisa lana. Ubefuna ukuthi lo mama aqala akholwe eqala. And uJesu ubemazi ukuthi uJesu lo muntu uyakholwa, ubemazi enhlizweni yakhe. But le conversation uJesu uyenza ngamabomu, uyenzela thina esingakwazi ukubona inhliziyo yomuntu, because uJesu was a prophet. He is a prophet even now. So uJesu as a prophet wayazi lo mama ukuthi uyakholwa, akazanga lana ukuzofuna nje kuphela ihealing. Kubaningi abantu njengamanje abafika kubazalwane besindisiwe, bafika engconi zenkosi, abazile ngokukholwa inkosi uJesu, abazile ngokufuna ukuthi bathethelelwe izono, bathola ukuphila okuphakade, beze ukuzofuna ama benefits asembusweni kaNkulunkulu. Then mase bewatholile bese behlekisa ngalensindiso ke nangalo Jesu ke. That is why namhlanje ubona insindiso ideleleka kangaka. So kubalekile ukuzazi identity yakho. Bese uyayiqonda futhi. You have to know, you must know
your identity and also understand it. You must perceive it. Isho ukuthini, ingiholela kuphi. So kufuneka ngiphile kanjani mase mangiqonda identity yami izoveza izobonisa ukuphila kwami, izolawula iqondisa ukuphila kwami. Ukuqonda kwami identity kuzoqonda nokuphila kwami phakathi kwabantu. Kuzongenza ukuthi ukukhuluma kwami, ukucabanga kwami, ukufisa kwami, ukuthanda kwami, ukukhetha kwami kuhluke kulabo abangakholwa iNkosi uJesu. So ke uJesu manje lana useyamncoma ke manje approve. Uthi hey mame kukhulu ukukholwa kwakho. Uyabona ke manje ke ngoba usukholiwe uJesu ukuthi uyinkosi, then unokuphila. Njengoba singamaJuda nje thina uNkulunkulu ubekile kumaJuda ukuphila. Mina njengenkosi ezile emhlabeni uthi ngizoba inkosi yamaJuda nabo bonke abanye. So ke lokho kufunayo ke physically enganeni yakho egulayo ofisa ukuthi iphile oyishiye ekhaya igula njengamanje siphilile mama. Ngoba into yokuqala ebalekile i-requirement yokuqala yokuthi ukholwe usuyimithile. Then ke usuzakheleke manje igama elihle embusweni kaNkuluNkulu ngokukholwa indodana kaNkuluNkulu ayilethe emhlabeni uJesu Kristu, ngokuthi ukwazi ukuthi acknowledge uKristu eyinkosi enamandla futhi okwenza konke, enamandla okusindisa nokuphilisa. Awuzile nje kuphela ukuthi uzofuna kuphila ingane yakho, awunendaba nomuntu okuthiwa umJuda. Ngoba siyaqonda ukuthi thina amaJuda kuba nendlela abasibiza ngayo laba abangesona amaJuda. So nathi njengamaJuda ke siyaqaphela uma umuntu ezakithi engeyona umJuda. So ke le conversation bazalwane njengoba ibhalwe la phansi bazalwane sithi izwi likaNkuluNkulu iyasifundisa ukubaluleka kokwazi identity yakho. Iyasifundisa bazalwane. Right. Ake sifunde ke uMark chapter 7. Ngoka Mark chapter 7 siqala ukufunda verse 27. Kuthi akube istory esisodwa futhi naso. So uqala ukufunda verse 27. uJesu wayesethi kuye, ake kusuthe abantwana kuqala, ngokuba akukuhle ukuthatha isinkwa sabantwana usiphonse ezinjaneni. Kodwa waphendula wathi kuye, yebo Nkosi, kepha nezinjana zidla imvuthuluka yabantwana phansi kwetafula. Right, wayesethi kuye, ngenxa yalelo zwi hamba ke, idimoni seliphumile endodakazini yakho. Wayesemuka waya endlini yakhe wafumana umntwana elele embhedeni, idimoni liphumile. Ukubaluleka ukuthi makufika umuntu zinceke zenkosi ezofuna usizo engasindisiwe, kumele siqale silungise indaba yakhe nokuphila okuphakade. Ukuthi azane neNkosi uJesu, amukele iNkosi uJesu, akholwe iNkosi uJesu, asindiswe, igama lakhe le-register encwadini yokuphila esezulwini. That is the most important issue ofuneka siqale ngayo. uJesu wayenza lento ke lana, but at the same time futhi uJesu wayemtesta lo wesifazana, ngoba uJesu uyazazi ingqondo zabantu. Abezizwe bane-attitude enkulu ngamaJuda. Ilokho engishilo kwenye audio ukuthi ke uma ukhuluma ngomuntu omZulu, ezinye inhlanga zinayo i-attitude ethile ngomuntu omZulu. Abantu abaningi kungaba i-attitude e-right, e-positive, kungaba i-attitude e-negative, but the fact of the matter ukuthi there is an attitude ngendaba yamaZulu. So uma kukhulunywa ngamaJuda, abantu abaningi babe ne-attitude ngamaJuda. Abanye babezisho ukuthi ayiphakamisa, zenza ngcono, ayibona kholwa what. Yabona, kuningi okukhulumekayo ngamaZulu, ngesizwe samaZulu, umuntu omZulu, kukhulunywa ezinye inhlanga. So asidluleke kulokho. So uJesu make bekuza lo muntu wesifazane kuye, uqala ulungisa i-attitude yakhe. So ufuna uJesu ukuthi laba babonayo eceleni, ngoba uJesu wayenabafundi bakhe la ikhuluma enza lo msebenzi. Kunezixuku ezazikhona, bayazi i-tension phakathi kwamaJuda nabantu abangesiyona ini amaJuda. So uJesu uleader le conversation ngamabomu, so that owesifazane kuzovela ingaphakathi lakho ukuthi ucabangani, bezwe lababanye. So that wonke umuntu okhona lana ezoba clear enhlizweni yakhe, angabi nomdlinzo ongekho right. uJesu wayambula lonto
eveza lonto. So that is why ke esebenzisa igama elihashi. Igama uJesu alisebenzisa lana wefuna ukubonisa abantu abezwayo eceleni ababe khona ababelalele ukuthi lo wesifazane uyakholwa lo wesifazane akazile ngeattitude yabantu abaningi. So uzelana ngokuthi uyakholwa inkosi uJesu ukuthi uJesu uzomsiza kule nkinga abhekene nayo. Ngempela indlela ilanguage uJesu ayisebenzisayo athi uJesu mayisebenzisa owesifazane akacasukanga akabanga offended. Yabona akakhubekanga lo wesifazane ukuthi hawu ungibiza ngenja. Yabona kodwa wathini owesifazane mayiphendula. Yabona impendulo nje abazalwane ibiza ukukholwa. Uyabona mase ukhuluma kanjena even umuntu othusindisiwe usebenzisa language eqinile strong kanjena khona umuntu osindisiwe ongavela akhubeka le mali athi umzalwane ubani umfundisi ubani ungibize ngenja nani yabona lo wayengazi ukuthi uyakholwa futhi wayengumuntu wezizwe ongamazi uNkulunkulu kodwa indlela uJesu akhulume ngayo naye yenza ukuthi lo wesifazane kufundwe something kuye ukuthi akalimalanga lo wesifazane akakhubekanga. Yabona uverse 28 kodwa waphendula wathi kuye yebo Nkosi. Yes, uzwile? Yebo Nkosi. Uyam-acknowledge ukuthi Jesu uyinkosi. Njengoba ngikhuluma nawe nje am aware ukuthi uyinkosi futhi ngiyavuma ukuthi uyinkosi. Yebo Nkosi. Kepha nezinjana zidla imvuthuluka. Ngiyazi understand mina ukuthi ngiyinjana. Ngiyazi understand ukuthi angilutho. And ngidla emvuthulukweni. Nina nihlele entafuleni ngabantwana ningamakhosi njengamaJuda. Ubukhosi ububekwe kwini. Thina singabantwana nje sizocosha ephe etafuleni imvuthuluke wetafuleni. Yabona? Angilimali ngalokho Nkosi. Ngiyazi understand mina ukuthi ngingowezizwe. And ngiya understand ukuthi wena uyinkosi. Right? Thina simele ukuthi sicoshe sithole kini. Izinto eziphilisayo, izinto ezikudla okuphilayo sikuthola kini. Impendulo le yowesifazane. So ukubaluleka kwani lokubazalwane kokwazi iidentity yakho. Wayezazi lo muntu wesifazane iposition yakhe. Because iidentity yak position. Iposition yakhe is identity is your position. Uma sikhuluma ngokuthi siya align liyaqondiswa ibandla, liya restoration ibandla, liya prepare ibandla. Sikhuluma ngalezo zinto. Njengoba sengithintile nje kancane ukuthi khona ilanguage ekhulunywa abazalwane ukuthi sikhuluma ilanguage abantu abangakholwa abangasindisiwe. South Africa izwe lethu abantu abasha bethu bangena ema drugs abasha bethu bangena ophuzo lonamandla abasha bethu no right lo language mayikhuluma umuntu ongasindisiwe wase South Africa but mayikhuluma umzalwane osindisiwe no ayikho right. Abasha bethu basembusweni kaNkulunkulu baku government wasezulwini baku theocracy not ku democracy. Abasha bethu and abasha bethu abantu abasindisiwe abangadla ama drugs. Funeke masikhuluma lo language sithi izingane zase South Africa zezo la South Africa zingene kuma drugs asiyithandazele siyinxusele ukuthi uNkulunkulu azenzele umusa zikholwe inkosi uJesu onamandla okuyikhulula kuma drugs. Izingane zaphi zase South Africa lathi nesingama ambassadors khona esideploywe khona uNkulunkulu singabasembusweni wasezulwini ku government wasezulwini. Nanso ke language ethe writing ngoba singama ambassadors and that is our identity. Yabonga kakhulu inceke zenkosi. uNkulunkulu asibusise egameni kaJesu. Amen.